Nangingaphinda bekhona uNkulunkulu ofana nawe. Akekho. Abanye bafila sange bavuka. Elakho lobhi ithuna elinganamuntu. Uwedwa owavuka ngesuku lesithathu. Wakhuphukela ezulwini. Abanye abonkulunkulu bangaphansi komhlaba balinde wena. Uwedwa. Besiyosuka kuwe siyephi. Ngoba namazophinda sifike sabathola kuwe. Abanye bahlulekile, bafile, bangcwatshiwe, bavukanga. Wena wavuka. Wasiyosimela ngaphesheya. Ngaleso sizathu eNkulunkulu. Sithi ungcwele. Sithi wethembakele. Jesus. Sithi wethembakele. Jesus.